Thobeni salikhipha udwendwe. Inhliziyo yami thatha naluthando lwakho thatha inhliziyo yami suyiphathe njengeqanda sithandwa ndithi ngabo ndiyasithandela apha kuwe ngayo kukwindlela ondibamba ngayo baby indlela ondijonga ngayo baby andigqiba yeah sithandwa ndithi ngabo yeah andiphathwa nazintloni ndifuna ukukuthanda kaskelingachoni baby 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 ndikuthandile sithandwa sami inhliziyo yami yonke ndithandwe yina soze luphele ngicela ukubingelela kulolu hlelo sifake kulona sizeni bana khona
umngane wakhona insizwe yakho. Okay. Njengoba sizilapha thina singakaholi umkhwenyana okuyena owasicela ukuthi somcelela isihlobo esisha. Namhlanje nake njengoba sihlangene besoqeda umsebenzi abasinika wona safike samukelwa siyabonga basepheli. Ngibongele abala ekhaya ngokuthola umakoti, ngibongele insizwa yala ekhaya ukuthi ikhulu ithole unkosikazi. Ngibonge ngingaqedi, ngibongele umakoti ngoba phela unkosikazi njengoba sefikile nawo. Sicela ukuthi ekukhuleni kwabo abeshada namhlanje abahlalisane kahle, baphumelele, babe neqhubekela phambili empilweni yabo. Sibabone njengoba bezingane manje, sibabone bekhula beya phambili, bagcine bephumelele. Thina nje sithi halala khona, halala. Ngiyabingelela Nkosi mina abathandekayo nonke khona kule ndawo. Mina nje ngumama kamkhwenyana, indodana yami yokuqala. Namhlanje kuhle kwethu kudelile. Yajajelwa sizomukela umakoti wami, alokwazana wami, Nkosi yami. Ngendlela engijabula ngayo nje akahazi singaqala kugcineni ukuthi ekugcineni usesewazi ongena la uzoba umesithimkile yendodana yami yokuqala. Ngivisa nje uNkulunkulu ngethi angeke sibe nokukhula kube kuhle konke, abikhona muntu uzoba ekhwamkhwami ngoba akwenzekile kumina kuyinjabulo. Ngijabulela nokuthi ngisaphila, kwenzeke ngisaphila, ngaba nomakoti Nkosi yami ngisaphila. Ngithi inkosi nje ngiyayibonga kakhulu ngomusa wayo ngabo hlala isigondele wona. Amen. Sanibonani, nginibingelele kakhulu nonke ngenkulu intokozo nanokujabula. Igama lami nguNgcebo wakamkhize Sibongo, yimi lo osinelayo namhlanje. Ngicela ukubonga kakhulu unkosikazi wami uMaMzobo ukuthi avume ukuthi usuku lube impumelelo. So nje ngithanda ukubonga unkosikazi wami ngayo yonke inhliziyo yami. Phinde ngakhohlwa phela ukuthi ngikuthanda nawe uyakwazile lokho. Kodwa-ke serious note ngibonge nje i-support engiyitholile nabo bonke abantu abakwazi ukuthi benze impumelelo beshiye iy'nto zabo. Ngibonge obhuti abadala, ngibonge omalume, ngibonge umndeni wami wakamkhize, ngibonge umndeni wakankosikazi wami, ngibonge abafowethu engizophisana nabo. Ngakho konke abangenzele khona kungenze ngabona ukuthi ngibaluleke kakhulu emhlabeni. Uthando engilutholile ngize ngakhala nje ukukhala. Injabulo kade ikhona kuyinjabulo yothando ukubona ukuthi abafowethu bangithanda kanjani, baningi ngababala kakhulu. Ngeke ngibaqede ngoba bengisathi ngisababaze ngala, ngibe ngibabaza futhi ngalana. Ngithi nje bafowethu uNkulunkulu anasisele kwani mina nemindeni yenu niphephe, izifiso zonke zenu ziphumelele. Nangokwazi ukuthi ni-sacrifice usuku lwanamhlanje ninezinto ey'ningi eningazenza ukuthi nizobungaza nami. Ngidlulisa amagama okukhulu okubonga kakhulu.
ngwenyana engakusho nje namhlanje ukuleni kube kuhle ngikhambe kahle ngimfusha nje ngicela umuntu ekhaya. Thank you.
lapha ekhaya umuntu abe umuntu la umeneke umlomo Mamzobe sinike kuhle ziyishumi naye kuhlolanja ku-2025 2026 safike nodlule umthetho uyabuza la uzobuza kuze kube kathathu sesiqinisekiso sokuthi njengoba ula kulesi sigcawu namhlanje awuphoqwanga uzela ngothando uyabuza umthetho okokuqala Mamzobe uthi nje ulapha esigcawini usina nensizwa yokhiza okhabazela uyayithanda na ngobuzo wesibili ukuthi akubone nabazali abakuphoqile bathi woza la ngoba nakho befuna iy'nkomo isibani sabo nabo babanobuzane bekwazi ukusenga njengabanye abanobuzane noma uzela inhliziyo yakho nothando lithi ngamkhiza sembuza ukugcina nkosazana okwesithathu okugcina ithameli zonke ey'khona la ezoba ufakazi ukuthi ngalolu suku emini kwabha wayikhethela bathi ukhethekhethile bathi ebubili nasebuhleni ngebo khabazela uyamthanda na Oh mina ngiyamthanda abakashiya bakwethu ngoba mina ngiyamthanda cela ningiyekele
Ngiyabonga. Ngibonga nje imthimba yombiki, umthimba wakaMzobe, umthimba wakaMkhize. Sicela ukubonga kakhulu uMzobe, inkomo ekhishwe kaKhabazela uMavovo ogcwele kayihlanga. Siyabonga kakhulu. Kwande bo. Siyabonga kakhulu. Asinawo amaningi. Sicela umntwana wethu nimphathe kahle ngoba somlanda. Siyabonga. Yaphelele etsheni ngokondla abafokazana.
siyabonga nina bakamzobe kaNcolwane siyabonga ukusilethela umakoti kaMkhize undodana wami lo uNgebe uyishaye zonke inkomo kaNcolwane asinasikweletu kaMzobe asikho isikweletu bakwe wami uyishaye zonke siyabonga sibonga umakoti uNgebe uzalwa uLinda Yebo Nkosi, yebo. uLinda ezalwa uTeteza ezalwa uClementine Maduli Mkhize siyabonga ndodana umsebenzi omuhle okusilandela umakoti Utshalo. umakoti ozothi azi ukuthi siyadla thina sikogcwabe kakhabazela kamavovo kayihlanga sifikile kaMkhize sifuna usiphakele umakoti kandodana mhlawumbe singadluli sesiqedile manje sicawini siyabonga socela ukuthi sihambe siye ekhaya kuyokwabiwa manje umakoti ekhaya siyabonga phelile umcimbi
ufumuka